usedelela phela kuzala mfana usedelele kakhulu kuzala mfana uzolimala phela Sanibonani babukweli be1KZN TV lapha emakhaya njengoba ngilapha ngiseSoweto la ngikhona mafethu ngiseDiepkloof Hostel ngibona ngathi ngifike kahle kunetha nevulu futhi abaphansi bavumile bafethu njengoba ngilapha nje ke ngisaqhubeka yona le ndaba ethi ezase hostel bafethu njengamanje konke engifuna ukuyizwa kuzomthi phila kanjani bakhona nomama khona lana hlala omama kuhlala insizwa sikhona nje sesifike lithozela kakhulu ngiyabona lapha kudlala amakhadi ngifuna ukungena khona konke engifuna ukuyizwa kuzomthi phila kanjani bakhona nomama khona lana hlala omama kuhlala insizwa sikhona nje sesifike njengoba insizwa ijabula nje ziyasibona bese ngiqhubeka ngibheka ubaba uNcube njengoba bese sixhumene naye kusho uma ngiphuma lapha insizweni zakithi ngoba ngizama ukuthi ngiphumane nobaba uNcube okuyena oyinduna yala ekhaya akazisekele ukuthila ubaba uNcube yena ozozisekela ukuthi kwenzakalani njengoba sesifikile njengoba siqala lana sisazoqhubeka kanjalo namanye ama-hostel Alexander Josh Gogh buya futhi zonke nje indawo ezinama hostel ungilindele futhi uma ulapha ekhaya ubukele leya la eSoweto uphinde ulindele yakho mase ngilapho ngifikile lapha ehostel ohlala khona sifike sikhulume ngayo le ndaba bafethu kusenjalo nje ngithi ngingene khona la ekhaya ngizwe insizwa zayithi uthi ihleli kanjani njengoba ade ngiyibona nje ke ngisingena asinakho singena kunamazolo kunjalo yanetha zathi useshane so ziphindu nasalena hlala khona shia amanesi hostel insizwa zakithi sanibona futhi njani kaphila water futhi saphila baba njani mshaya mfowethu mshaya impela wasamyenga mshaya washo vele ngizogibela kuyo yazi ngathi gibela kuye ngenduku we wazi wabhubha umuntu shinduku uhamba nerasa awabuya na njengoba silana bafethu awukwazi wamnandi yazwana mhlawumbe iyona ndlela esichitha ngayo izungu le mangibuka ngicabanga ukuthi ya iyona impela indlela esichitha ngayo izungu sihambe silana sihambe silana mhlawumbe mangaye kuthiwa nje awutshele nanga umbukeli uku-TV ulapha emakhaya uvula i-TV yakhe efuna ukwazi ukuthi ehostel kumnandi kanjani ikhona into ongampha yona ukuthi bukhona nibumnandi la ehostel lapha ehlala khona buningi ubunandi obukhona la hostel ngoba sisuke sidudane sabantu besilisa yebo njengamanje nje ngithi siyadlala kumnandi siphusha usuku sisehostel la lehlelo khona eDiepkloof yebo abantu besifazane bakhona la ngaphakathi njengehostel ngeke ngizwa ukuthiwa kwamanye abangena wesifazane sebaba khona la ngaphakathi sebaba khona kodwa emlandweni kuyavela ukuthi babe ngekho babengavumelekile ukuthi bebe khona la ngaphakathi ehostel ngoba kwakwenzelwe sona isimo sokuthi kwazi ukuphusheka imali yokuthi kwazi ukuphila ekhaya kuselwe imali kwakuzosetshenzwa ukubona ukuthi imali bengathandana abantu imali ngeke isaye ekhaya uzohlala nomuntu wesimame ngayisaya imali yalimali iyalimaza awuthi ke ziwa ngakimi nangu4 bafethu ngicela ukuzwa la endabeni yomsebenzi bafethu usikasi kanganani umsebenzi njengoba siphila la nje bafethu sengilami na10 amadokhoza abascarce manje akusefani nakuqala awasathola kahle awasathola kanti phela le kwakuyindawo yokusebenza ubani la u10 wami lo u10 wakho fana uqala kwakuyindawo yokusebenza nje scarce manje gijima naye inkontraka ngoba phela inkontraka iyona impilo besiphephela kuyo besazi ukuthi egoma ufuna ukuhlanganisa uzothi ukubamba inkontraka kancane uhlanganisa impilo sekwanda nendaba yama agents so bafethu niphilisa ngani njengoba phela sihlala la kuyafuneka ukuthi sidle nasekhaya futhi umuntu niyazi ekhaya amabazi ukuthi usegoli bazi ukuthi unemali yonke futhi bakhohle impela le ukuthi sikhona le hostel ungeza umuntu ekutshela sengathi uhulumeni ngalenza abafuthi ngelina nje bangazi ukufaka ngena ngesibholo imali bancane abantu bangazi ukuthola bayasebenza ngaphakathi ingakho ubona nani baselokushini uma kwenzeka izinto zokuphejima kwenza ukhomba umuntu wasehostel ngoba bayazi ukuthi ucindezelekile wamfica ngicela undlala yale ngoma le bafuthi ngiyajabula nje mangabe ningemukela ngingenile bafuthi sithunywe 1KZN TV ingoma lena ngiye ngayikhipha nganoma sikuyafika emadlekweni ngempela kuzamla mfana usedelele kakhulu
kuzala mfana uzolimala phela kuzala mfana usetelele kakhulu kuzala mfana uzolimala phela ngithi zasho nje zamncome zathi useshame sopho sevuthiwe ngelintshela ukuthi siphila nasiphamwe hlala nesizwe hostel ngelintshela uhleli nathi lapho ngiphethe nangubaba uMncube ngihamba nobaba uMncube inkosi yami lapha ngise Deep Kloof hostel baba uMncube ngiyawemukela baba uMncube yebo baba nami ngiyanimukela ngaphakathi kwe Deep Kloof hostel baba uMncube ngithemba ngena lana ayi ngithola nje impilo imnandi kuphilwa kwamnandi ehostela nami ngize ngiyathiwa ngoba phela ngazi ukuthi ehostela nje indawo yabantu angathi bawudlame uma thina nje masimention emaloshini bavele basifake nje ekutheni sinodlame becanga lezinto zakudala mhlambe baba kuthini ukuphawula kwakho njengoba belalela ababukele ekhaya engakusho emahostela indawo enokuthula indawo enomthetho emahostela kulawulwa ngendlela yasemakhaya ngamaphoyisa wangeni la noma kanjani aqala enduneni mezongena amaphoyisa asho ukuthi ezengani bese sikwazi kwavumela la sivuma ngabe singawavumeli futhi asiwavumeli siyatshela ukuthi hayi lokho kusekithina sisaphethe lokho sontshela mase sehlulekile indlela yasehostela silawula nje indlela yasemakhaya yamakhosi mhlambe nje baba kafushane ngiyabonga ngezo baba kafushane nje baba ngacishe ngicela ukuqalekisa ukuthi baba mhlawumbe usenesikhathi esinganani ehlala lapho njengoba ngizwe ukuthi unobuholi bobuduna ngaphakathi hostel ngablanga la eDeep Kloof hostel ngiye ngihlala 1984 mangikhumula kahle ngihlala 1984 84 yakhulu baba ungathini mhlambe ngokwesakhiwo nje mhlambe izinto ikhona izinto ethothi siyayidinga kodwa abantu mhlambe abanye asikhona asincedakali kodwa siyayidinga ukuthi mayingafika la nathi at least intuthuko ingathi kunyukela ni lo mbuzo wakho muhle kakhulu umbuzo engake ngobuzwa yenye intatheli khona la ngaphakathi kuningi uhulumeni abantu akabanaki uhulumeni akanasi isandla nabantu akasondeli kubantu uhulumeni uhulumeni ushaya imithetho lena ukuthi engasasimo sabantu ukuthi sinjani njengoba nibona ihostela injena nje iyawa le hostela le ingawa noma yinini kodwa nje uhulumeni siyeza mmema ukuthi makasondele ebona abantu uhola abantu uhulumeni into esisiphethe kabi ke kakhulu yile eyavela ukuthi kukhona umuntu oyi-private sector osethi indawo eyakhe engazi ukuthi abantu bahlezi kanjani uma ngafa umuntu la induna zethu lezo ufe kanjani ngithini kulumeni uzokhasha njengoba ubona mbukelo wami sisajulile kusemnandi kanje nobaba uMncube ngithi mbukelo wami akuhlale nami lapho ungashifti yewe ukuthatha apho lesiqhwenzi lesi uhulumeni uzokwakha isithabathaba se-shopping center la kuleli eheni webantu kazi sizoba yini uma le hostela seyibhidliswa ngoba phela thina siphila ngabo magubane la hostela hayi wena sibeko neindaba umbuzo omkhulu uthi uma indawo bekungeyakhe uyiyekelelelani ize iwe kanje kungani ukuthi abantu kade sebeqalile ke manje abantu befuna ukuthi uhulumeni abalekelele esimeni seindonga A1 ngoba iyawohloka yonke kodwa manje seqhamuka umuntu esethi indawo yakhe kwasishaqisa kakhulu yonke lento esenza ngayo iblock H ngale siwisile abantu sibakhiphile sikwazela ukuthi sikhulume nabantu ukuthi masifundeni ukuhlalisana nabantu bakwenza abantu kwavuleka ispace sikwazi ukuthi manje seqhamuka umuntu esethi manje indawo yakhe kuye kwashaqisa kodwa sibonga kakhulu uhulumeni methi cha kusesesandleni sakhe uzokwazi ukuthi ayilungise masinyane leyo ndaba khona kuningi osekwenziwe kuningi ugesi lo siufa cishe last year kade ugesi usukhona izindlu kade ihleli ingakhiwe zikwazi ukuthi zivuselelwe ngoba siqala manje sakhanda ngale futhi eblock H ngale eGiyani yebo mhlawumbe baba ngisengiyanga semaphethini ngizwe ubaba ethinta udaba lokuthi kuke kwakhona la kudilizwa khona mhlawumbe baba ngesikhathi kudilizwa kuzokwakhiwa bezizobe sesizakhela thina ezabahlali ngaphakathi noma khona ubuholo obemngenelele lapho ngesikhathi sidiliza sisebenza nohulumeni samcela uhulumeni wathi budget ayikho
umayili wathi ibudget ayikho sathi thina asikhalela ukuthi ihostel idibhe phansi yonke kodwa into esikhalela ukuthi kancane ukuze sikwazi ukuthi ikhona indawo esibulewe ngale abantu sikwazi ukuthi sibabuyise ndawonye noma inkinga besinayo ukuthi abantu sebaba namafamily manje kodwa sikwazi ukuthi sincisana akukho esicelile kuhulumeni ukuthi akalethe noma ama-container akalethi ama-container uhulumeni sikwazi ukuhlalisana thina sikwazi ukuthi sikhulume nabantu okunye nje kakhulukazi asizakheli thina uhulumeni owakhayo sibuvumelene nohulumeni wathi uzokwenza wonke uphophi kuvumile ukuthi konke uzokwenza yilokho ke nje ebekade kuyilo muntu akade esiphazamisa ke sekuyilo osomise yonke into kodwa bathi bazokudlula kulokho ngiyathokoza bamncube sengiyayiphetha ke manje mhlawumbe bamncube ngokwazi ezinye ifunda mangithi ke ezinye ifunda uba uyazi ukuthi ngikhuluma ngabantu abangaphili lempilo esiphilwa yithi mhlawumbe baba ukhona umuntu ofundile nje la ngaphansi noma osebenza under government kodwa ohlala khona lapha ngokwenhlalo lana kuhlala wonke umuntu yebo baba kule ndawo ukuthi sihlala nawo wonke umuntu kahulumeni kukhona amanesi kukhona amaphoyisa la ngaphansi kunamaphoyisa yonke inhlobo umuntu kahulumeni bahlala khona la sinabo la ngaphakathi okusho ukuthi ke mlalelo wami lapha emakhaya ngempela kunefundiswa ngaphakathi nje hostela uthola nabantu abarish kunezigweli nje ngokuhlukahlukana kwindawo ehlalekayo ubaba usho njalo baba impela kusho njalo indawo nje ehlalekayo ukuhlala wonke inhlobo yomuntu nabanezimoto lezi wena ungacabangi bazongafika la zikhona la ngaphakathi sikubambisana futhi kwethu akukho inkunzi la ngaphakathi akekho umuntu obamba inkunzi kuhlalisene ke nje lokuthula manginekile ekhaya yikho lonto hayi ukuze kube sebusuku nje zikhona yilokho nje baba ngiyabonga kakhulu ithuba baba igama lami ngumzomuhle ngasemanyandeni ngiyabonga wathulu baba uzoba right 10 minutes so sabeka izinto emadeni so iso sina mhlawumbe ukuthi sibinde kwethatha isikhathi minutes sabeka izinto emadeni sengisho ukuthi ukuze sidle 10 minutes don't call it steak divorce what ne tiraiso mbukelo wami njengoba sesilapha ke Alex ake ngithole nangu ubaba osinyama laphana ngaphambi kokuba sithole induno kungibaba usokhele kuyona nduna yala ehostel Alex baba njengoba dusi lokhu sibona nje sethe senyoko sicingela nje eza ngaphakathi ehostel ezase hostel yizo lezi njengoba kunjena nje baba mkhulu ukhulu yini lenza ukuthi abantu baselokishini bethanda inyama yala ngaphakathi ngoba phela siyababona bagcwelela lezi ayihlophe nje lezi ayintombi ezimhlophe ezasekasi lezi nosa kanjani kanti indlela esosa ngayo inyama inyama akumelanga uyose ngelangabi elikhulu kumele uyose ngomlilo kahle ongeze kuyishisa ngoba mawuze uyose ngomlilo omkhulu inyama ayivuthwa phakathi kahle nje abahlule lokishini ngokosa elokishini vela ukosa bakwazi elokishini bosa inkukhu lezi kuphela inyama le siyosa lapha nayo abayosi nje ubona zigcwelela emahostela ngiyabona nansi enye gate nokunanga phela sengihamba amahostela amaningi mawufika phakathi uthola ukuthi kunezakhamuzi zangaphandle ezodla inyama ngaphakathi kakhulu nje ngokujwayelekile ihostela yindawo la uzothola khona inyama udlo sothe kunjalo baphinde bethanda ukuthi ipapa siyalifaka thela sisiso emakhaya impela mkhulu bayelo nje ngiyathi sibona ngiyabonga baba kunjani nje ukuthi baba ukusebenzela khona lapha endaweni yakithi kumnandi nje hayi kumnandi mkhulu kumnandi akuhlukumezeke emuntu hayi akuhlukumezeke umuntu futhi ke lona labantu okhuluma ngabo kuqopheke nje umlando ngoba phela labantu laba abantu abesaba kule ndawo ababengangeni kodwa ngokuthi ke laba ababesuke bengenile bayakwazi ukuposta bakubona emafonini nabo ingakho ke begcina beza nabo babona kunalutho ehostela mawuyizoyidlela inyama nje uzoyidlela inyama ngoba phela abanye uthola ukuthi umuntu wazi ukuthi ehostela kuntshontsho imoto ehlala ngaphansi kanti abazi ukuthi kuyenze kungwase lokishini utshontshe imoto uzoyishiya la bese uyohlala endlini sente kuba kanjalo kodwa nje lokho indaba esihambe sivuza laba cha baba ngiyalibonga nje kakhulu ithuba baba ngiyabona ukuthi ubhizi baba futhi kuyasetshenzwa nje kahle hle ngoba abantu ngiyabona lokhu bayangena nje abekho abaphuma bayangena nje abantu
hayi khona hayi siyazama Kuyasebenzeka baba. Asiyabonga baba. Nidla nendoda? Hayi. Omama badla bodwa ngosiko lethu. Niyaphila kodwa. Kodwa manje nginibuka ngathi nivakashile ngapha. Yeah. Anihlali ngaphakathi. No. Kanti into enithanda la hostel. Niyasawawu namanga. Ngathi hostel ali dangerous. Apparently mara it's not. Bona ubone kanjani ukuthi akuyangeneka la futhi kuyadleka? Because abangani bayeza basitshela ukuthi kumnandi. Khona laba abanezibindi zokurisk bese bekwenza and inyama yakhona imnandi. And customer service yakhona right. Right ne? Awu ngiyabonga kakhulu ngaze ngajabula phela lapho niphamise hostel anisebahle nje kanti kodwa angisho phela ukuthi nibahle yabona kodwa ngiyanibona ukuthi nehlukile mina ngibona icherry mfowethu sawubona mama uthi uyathanda ukuthi umuntu yabona umuntu masha wabona mama yimi ukuthi ngisakaze phansi ngicishe ngasho njalo ukuthi ngisaba umfowethu kuqala mina vele ngibizana ngomama uthi hawu siyabonga ke mama thanda sinabahle bafethu siyajabula nje ukuthi mangabe niseka le ndawo le ngoba yazi malokishini khona lokhu nalokho ukuthi mahambe hostel khona bayadubula bethu uzothenga igesi uyizwe le nto le sikhuluma bathi vele kunjalo mara kunalutho sham so kuyajabulisa ukuthi abantu baselokishini siphile nabo nje kube mnandi bafethu impilo imnandi siphinde sichere nothando yabona ngathi ukusitholela nje yabona mina ngasoli isigaqaka bathi nahlelo ukuthenga le inwele lezi asibizi siyabiza ngiyasazi labor ingawari oh kancane ayisazokezama nazi nabahle bafethu nitshele nabanye ukuthi kuyaphileka la ngapha so mina igama ngosweet ngicela ukudla inyama yenhloko manje ngaphuza ne barking mhluzi right and then imnandi it went in so well ingene kamnandi and yeah enjoyile it's like the best breakfast lana hostel wow hostel uvuke ekseni ngo singibona 10:22 but thina sengo 9 sekudliwa inyama no cornflakes no milk inyama wow I'm impressed ngichazekile Uzama conflict kanjani ulela udakile? Hayi mina ngisaphuza. Bengidla nje inhloko ogcina. Awusaphuza? Ngiphephule. Sozobuya la. Mangizaphuza. Sekhela. Sekhela. Hayi namhlanje housekeeper bias. Ngathi soba nenkinga la. Khona abanye ngifuna bangigidele kwangempela ngathi abafuna ukushaya ibhuku lapha. Yabo bakhathele bona uzongishaya isibhuku. Sobabili namhlanje sobabili ayetali wana ndishuke ayetali wana ndishuke siyamemana siyamemana siyawubelela siyawubelela zintombi ma siyokoma zela shwa zabala zela shwa balaleli be-1 KZN TV lapha emakhaya sesiyaligoqa uhlelo njengoba sila Alex buka nje kwenzakala kanjena lezi zinto esiphila ngazo welezi la ngaphakathi insizwa zakethi nje simane sijabule esikhaleni nje njengoba sesila nawe nosesibahle nje kuhle kunje bafowethu lapha emakhaya siyanithanda nje impilo yethu imnandi kahle hle yini nje enibeka amabala kodwa nje mana abe niqonda kahle impilo yethu right kakhulu ifana noma yogurt kanje impilo nje right le bafowethu iluhlelo lo mawubona kanje la kuthiwa umzansi lengoma le ibizwa ngomzansi eyasebhekville Tacwayeza ngiphelezele siye kule yansizwa leyana okungumholi weqembu lengoma yaseBergville akakangixoxela ukuthi uthando lwengoma limfica ukuphi kwenziwani yini lemnandi kangaka uzizwe njani ngalobu umnandi bengoma yeqembu langakubo kunebandla laseBergville elizodlala nje ingoma njalo ngempela viki
igama lengoma umzansi kuthiwa umzansi kodwa abantu ugcina sebethi ayisibhekville ngiyayi-understanda leyo nto uyabona nje umuntu ocula isidala somgqumeni ngokwesibili gcina sekuthiwa ushaya isigqumeni kanti hayi kahle hle kulandela ukuthi le nto iyaqala ngoba futhi le nto ngathi iqala eBergville ukuthi ngiyengibona mabeshaya lolunyawo lologadle ngalo bethu hlehla ngalo futhi yebo mntambo baba niyibiza ngani bhuti lapha egroupini igama legroup ukhahlamba luyaziwa mhlawumbe ngiyakhumbula nje sidibane eThekwini kodwa sikhuluma liyaziwa yilokho igroup eliregistiwe futhi as NPO yani registiwe nje kakhulukazi nanokuthi ke ingoma endala indala nathi asiyisungulanga yaqalwa obaba sayifica like njenganami nje nangikhuluma like mina ngijoyine ngo99 hawu hayi vale iye ngizosichathela abantu ngajoyina ngaqala ngazi ngihamba ngaguga nami ngamdala hawu hayi into engithi ngiyibona Mostela kugcwele abantu bakithi vele 100% sure ukuthi vele nje la sidila ngedlozi masihleli nje noma inkulumo yethu ngihamba izithinta idlozi noma nini mhlawumbe akwenze ngithothi sengihlala la umakhelwane wamsindisiwe mina ngidlozi ngapha okay ngingakaphenduli nje ngizokunika homework encane ukuthi kulamawaselo wahamba wonke uma kwathola khona kunomuntu osindisiwe ungitshela ukuthi ayimtholile umuntu osindisiwe hostel elithile kodwa la ngokwazi kwamchaya akekho abantu abakwala izayoni ubabshembe ngibonile ngaphandle babo ubabshembe laba emahostel nje kunjalo angithi isikhathi esiningi nami emahostel engiwazena engihambayo komasho ko Cliplands angaze ngihlangana nalokho angishuta kukho angeke ngithi into nangakaze ngiyibone ngithi ayikho ashawuthi sobabili mfowethu Asibabe mfowethu Makubane akamasho lapha ngibona ngisatha indlela ngiyasho bale ayikho kwalana akusiyona nje le ayodlala futhi ngimoya kancane mina njalo udodwa mina ongakuze ukhona ngeke uzugone hayi uzokhona lo dala nanje Zasha awunanglo mayokat nangenjwayela lo mfana omncane awunanglo mbeji nangenjwayela lo mfana awunanglo mbeji nangenjwayela lo mfana awunangu mayokat nangenjwayela lo mfana
ngikhombisa ukuba creative. Ngenxa yesikhathi ke mbukelo wami nangomningi bezinto ezenzeka lapha ngaphakathi hostel ngithi mina mbukelo wami ake siphinde sihlangane ngeviki ezayo ngaso lesi sikhathi ngalo leli langa kiyo le ndawo lena ngiyobe sengihleli nobaba usokhela okuyinduna yakhona lapha eMadala hostel engichazela nje ukuthi uphethe kanjani waqala nini kumnandi kangakanani bese ngigijima ngiya lapha kumfana omncane oyidayiselayo naye shop yakhe afika ngixoxela ukuthi kumnandi kangakanani ukudayisela abahlalo baziyo into kanjalo ngiyobe sengidlulela entombazaneni ethi yona cha mina ngikujabulela ukuhlala lapha ehostel ingichazele futhi naye ukuthi yini yenza ukuthi athi yena cha akajabulile ukuhlala lapha ehostel usisi wami la ngaphakathi ngiphinde ngibukele ingoma mbukelo wami kusazoba mnandi hlala nami ngihlale nawe yini iswidi lakho